siyabonga sesibonge kakhulu bengicelile ke bazalwane ukuthi abanikazi beyingubo bayacela ukuthi basondele ngaphambili sizokhona ukudlula noma sokhona ukufeza lenkonzo le emva kwalokho bese sikhona ukuchubeka nohlelo sihlabelelo nje sihle bayasondela abanikazi bezingubo amen.
abafike ekuseni babonile kuye kwaba likhuni la ngaphandle kunzima ukuthi siningene nithole indawo zokuhlala alibonke igama lenkosi kodwa khona engifisa ukubabonga nje kulezi encane eziphikelele zalwa kwaze kwaba sekugcineni siyambonga uNkulunkulu ukuthi noko namanje ke sila sesigcine sonke sikhona ukungena siwe la ngaphakathi alibonke igama lenkosi ngakho ke kuyiqiniso eliphelele bazalwane ukuthi uma uNkulunkulu emingakuthini akukho okungamelana nathi alibonge ivangeli ngakho ke ngithi angibonge bandla lezikhova ukuthi nizidele lisuke nize la eQwaqwa akuboba besithanda ukuza la kodwa sadisappointwa iMnambithi iTibet College iyathula nje unyaka wonke kwathi ngoNovemba yathi hayi asisanithathi ngoba nini niyaphinda akuphindwa la kumele kungena abanye nenizobuya ngo-2026 November alibonga igama lenkosi ingakho abantu besesitatazela ukuthi uma kungathi ubuda awukho sekungaba yini ezweni ibandla elikhulu kangaka lingasanawo ukuthi alibonga ivangeli ingakho siyambonga uNkulunkulu ukuthi sigijimile kakhulu bazalwane bazama nokucreate la ama-group ukuthi balanse ukuthi sesikuphi manje senzani manje kodwa siyabonga ukuthi ekugcineni naku la sikhona amen ngithi angidlulise lo bazalwane uma ngumusa bamngamadela umukele lo muntu onerank yobishop kuba inhlanga ukubukela umuntu onerank yobishop amen sekushukumukela nje umuntu njengeSunday uyayibonga uNkulunkulu ukuthi noko ukhona ongenile amen so kunobishop abathathu engifisa ukuthi hayi bayaqala ukubunda nathi la ebandleni lakithi lezikhova bangene sudlulile amen bengicela babomnisi wasengoji webhele ume ngezinyawo ngoba uyaqala impela namhla ukuba la semzini wezikhova esemngeni ubugogo alibonke igama lenkosi cela niphizanda ubishop umnisi webranch ungene ngoNovemba 9 ungene ngoNovemba sesibuye ekudeni siyabonga baba wami sasikhona lapha emakhaya siyokulanda uyabona ke uma uyolanda ubishop uyolanda noma imember mamanyona angimayi noma ngabe intaba ikhwelo kangakanani ndizoya ukufika khona wayesho njalo kuSuperstore ukuthi noma ngakuphi nasekuthiwa kunemember ngiyakhona alibonga igama lenkosi siyabonga babumnisi uNkulunkulu akwenze kahle siyathokoza basibongisa ubaba uSumelane ukuthi athole ubishop ebranchini yebhele amen uma sivula iFirst Sunday mapholo sasihamba eMamelodi saba nenhlanhla emangalisayo samukela ubishop ababili ngosuku olulodwa amen bengicela ubaba uZwane ubishop asukuma ngiqhamuka eDaveyton eGauteng ubaba nami athi isandla ngomama naba bona esibamukele ngoJanuwari 5 akuphilula bazalwane kodwa kusuke nje kumhlanda kuyisibusiso ukuthola ubishop nawe ngithi angibaveze abaholi babazi ukuthi bayisrele ukuthi basekhaya alibonga igama lenkosi siyabonga abaholi bami siqhubeke nani siye phambili lapha ke bazalwane ubaba omekuqaleni ubaba uMthunywa nomama wakwakhe ubaba uShongwe nomama wakhe bayaphendulela izingubo zabo zobishop amen njengoba bayibangile nje sebazokubaka lezi ezibambayo la emkhonweni amen ubaba uthi cha noma ngabe nganginayo leya yezikhombeni ya breakdown kudala kodwa sengifuna ukuthunga entsha
ezobusiswa la ibusiswe yilabo bishop bese kuyayigqoka manje alibonke igama lenkosi ngabo-ke uyithungile banomama wakhe ukuthi bayigqoke amen ngidlulela bobaba ababili ubaba lo sekugcinele ubaba umengameli umhlaba ebranchini kababa uDladla umcabadeli uyaqala ke ukugcoka kahle kahle engabe uyangena elistini kodwa ngokukhulumisana noBishop uDladla naye bacela ukuthi cha bacela ukuthi bagqoke la sekuyothi ibranch uma seku-right ibenzele nje lawo ma-present ngesikhathi esifanele amen abulele thina umthwalo-ke alibonke igama lenkosi bayaqala-ke laba ukugqoka kodwa ngeke sisabafukisa ngenxa yesikhathi amen ubaba umnisi nobaba uMagwaza njengoba emile nje labantu abadala uyobacela-ke umuzi wamanzi amancane ukuthi mkhulu labo baba badala omama ngeke basabathatha sesiyacela ukubahlonipha njengabantu abadala bebandla amen bayanikezwa bayabonarishwa ingubo yabo yobukhosi ningabuza amakhosikazi ngoba bashonelwa nabo baba ngeke basathatha sebadala amen so kumukeleni-ke bantu abami ukuthi-ke bayagqokiswa izingubo ngendlela yakhona amen becela-ke mabisho sehleli-ke siyokusa lezi ngubo zalabaholi bese siyabagqokisa sicede sithi nya sizokwazi ukuvela kolunye uhlelo uNkulunkulu anikuzise amen sitabelele sihle-ke kuyiwe phambili kancane baba kancane majayibani zawubuyela baba inkinga uhleli kapha ubaba uNdlovu kanti nayo yaphendulela ngicela wedwa bakuze na angithi manje bonke abaphendulelayo naba alibonke igama lenkosi ubaba uNdlovu waseBotswana uyaphendulela naye ingubo yobishophi angithi uyabona ufake enjathi uzofaka le enje alibonke igama lenkosi cela siyeke babishophi bawuskuseni ingubo sibagqokise abamaji bakusise nje kuphela uNkulunkulu anikuzise amen
Hallelujah. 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 Lana okumele bagcotshwe over 60. Akwenzeki-ke bangabi ngaphansi kwa-60. Singena kulo hlelo bazalwane lokuyogcwalisa. Uma abizwa umholi la, umama wakhe alalele very careful. Uma ale phezulu ezwe igama lomyeni wakhe ngoba kubhalwe nje ama-initials omyeni wakhe. Uma ungawazi ngibizana ngabulali ngabobani awusumazi ukukhulunywa ngayo. Kodwa le uma wazi ama-initials akhe, uma bizwa uzoza nawe wehle umzila. Amen. Ngakho-ke laba abazobizwa uhamba ngale ndlela bazalwane. Kuyaziwa eholini uzavumelana ukuthi sithatha nje amashophi asala nasiye amathathu kuphela. Yiwo esiyogcwalisa wona bese sendlela kumengameli nabefundisi nabevangeli. Amen. So yibo engicela ukuthi balunge. Vele uye esikhwameni-ke awuzi-ke uma ushiya iphepha lakho ukhohliwe ungezwa ngoba namafuna ukukusukumisa bese ngathi kuya-embarrasseka. Uma ukhohliwe uxole ukuya ngonyaka ozayo. Kodwa bonke abangazange badlule bazobizwa la elistini. La kubaholi bakithi kuyaziwa ukuthi-ke yimi ubaba uDlana, ubaba uManyoni, ubaba uMthimkhulu, ubaba ufana kanti kade siwu-6. Ubaba uDlana, yimi, ubaba uManyoni, ubaba uMthimkhulu, bese kuba ubaba uMgana. Eswatini ngicela ngicacisa lapha bazalwane. Ngo-2024 uMaster eNewcastle ngamsukumisa ugogo ngathi uzomela iSwaziland. Uma sigcoba ngoba iSwaziland i-country kumele abe khona omele ini iSwaziland. Ngakho-ke uma sekufikwa lapho basho ugogo sijile. Njengoba kulo nyaka sichazile emhlanganweni ukuthi-ke abamele ama-region ubaba uMgazi osasiphathele iSwaziland. Ngamanye amagama-ke ubaba uMgazi namhla soqala ukugcoba naye amele iSwatini. Amen. Uye uzokwenda on behalf of ubaba uManyoni njengoba impilo ingekho uyaye amelwe ubaba uSimelane. Amen. So namhlanje kuzomelwa ubaba uSimelane, ube ubaba uDlana, ube ubaba uMgazi, ube ubaba uNdlovu ngoba ubaba uMthimkhulu akekho. Ngasho bazalwane ngathi siwu-6. Lowo 6 wenzele ukuthi nakungekho omunye angene. Amen. So uzongena ngoba ubaba uMthimkhulu akekho. Amen. Ngicela ngisitawelele simnandi seninikeza nambaba uJiyane bese sikhuluma icathulo baholi bami sehla ngenyawo siyaphansi namabhele ezandleni siyokwenza le nkonzo. Amen.
Haleluya bazalwane. Bengicela sizobiza igama lika Bishop bese sibize nebranch. Njengoba sekayichazile uBishop, uma kunonana unana uzowazi ama initials kaBaba. Haleluya. Siyaqala siyasebenza bazalwane. uBishop ugama uLuthando ibranch, Bishop Kunene uLuthando ibranch, Bishop Sihlongonyane ikhalenda. Amen. Njengoba seyichazekile bazalwane singahlabelele. Bishop Sihlongonyane sishoda ngawe ikhalenda. Absent Bishop.
ningesabi ngokuba mina nginani, ningesabi ngokuba mina ninani. Siyadlula ke bazalwane, siya kumongameli noma kupresident. Upress Nkam-H Nkambule uLuthando, Press Ndlovu uLuthando, Press Dlamini uLuthando, Press Mbuli uLuthando, Press Makagula uLuthando, Press P Mamba Inqaba, Press Sibiya umuzi wesithembiso, Press L Mahlalela ukusindiswa, Press J Madonsela Inyanda, Press MG Luvuno Isalema, Press L Muthetwa Inyanda, Press Shabalala Inyanda, Press TM Shabango Ikalenda, Press TM Ndlela Ikalenda, Press AM Ngomezulu Ikalenda, Press Ngidi Ukuphila, Press Gumede Ukuphila, Press V Gama Indlu kaJehova, Press S Sikhonde Inyanda. Yaphinda bazalwane, Press H Nkambule uLuthando, Press Ndlovu uLuthando, Press Dlamini uLuthando, Press Mbuli uLuthando, Press Makagula uLuthando, Press P Mamba Inqaba, Press Sibiya umuzi wesithembiso, Press L Mahlalela ukusindiswa, Press J Madonsela Inyanda, Press MG Luvuno Isalema, Press L Mthethwa Inyanda, Press Shabalala Inyanda, Press TM Shabango Ikalenda, TM Ndlela Ikalenda, AM Ngomezulu Ikalenda, Press Ngidi Ukuphila, Press Gumede Ukuphila, Press V Gama Indlu kaJehova, Press S Sikhonde Inyanda. Amen. Chama ngabe kuyala baholi ningahoxa yabazazisekhona.
Reverend A. Shope Ingaba, Reverend B. Twala Ingaba, Reverend D. Mamba Ingaba, Reverend Zimbabwe Ukupila, Reverend Kumalo Upila, Rev. D. Kosu Upila, Rev. N.L. Mbele Inyanda, Reverend L.P. Shajoyo Inyanda, Reverend B. Nkosi Inyanda, Reverend S. Ndlovu Inyanda, Reverend A. Mahlangu Ithuba Jehovah, Rev. Press. Okay. Yaxolisa kakhulu bazalwane. Sengibona kahle. Yabona manje. Siyaqhubeka bazalwane. Reverend N.L. Mbele Inyanda, L.P. Hlatshwayo Inyanda, B. Nkosi Inyanda, S. Ndlovu Inyanda, A. Mahlangu Ithuba Jehovah, M. Gama Ikhalenda, M. Konyane Khalenda, S. Dlamini Khalenda, S. Zulu Khalenda, R. Makapula Isakhiwo, Nkwanyane Uluthando, Dlangamandla Uluthando, Duba Uluthando, T. Smelane Uluthando, M. Dlamini Capital, M. Mazia Capital, T. Mabuza Capital, G.S. Dlamini Capital, A. Mazia Uluthando, B. Mazibuko Uluthando, F. Mamba Uluthando, S. Dlamini Uluthando, M. Dlamini Uluthando, H. Masebo Inyanda, L. Mabaso Ininiva, Hadebe Ukukhanya. Kuze bekhona abaholi. Sicela basondele. Siyacela kulaba abakhipha babizile bangahlala phansi uBishop uzokhuluma nani ngoba msebenzi. Bonke abazalwane bekhipha bangahlala phansi uBishop uzokhuluma nani emva kwalo msebenzi. Nkosi yomsayini kusizwe. Amen.